unyazi kade lusiphampa lusinika lokho fanele usinike khona luthe unyazi lwezulu thina njoba silapha lwathi unyazi lwezulu mina isebenzi zami siyizisebenzi sonyazi hayi yabona makuthiwa uJuly unyaka nonyaka sokumkhulu sokushiwa into efana nale umuntu bengayanga kuJuly ufana ukuthi ubekhona kuJuly wona mphako lo uNkulunkulu akawubekile kubantu abagcotshiwe abanika umoya ukuthi bephilisa abantu Mshumayeli ngazi ngithini mina yabona lokungaqala ukwenza lolu hlelo lokungaqala unikeza abagcotshwa isikhathi njengamanje it's 6:44 almost quarter to 7 qhubeka Mshumayeli nangu umcambe amolo khipithiza uzoma kancane kodwa ngenxa yokuthi kunento uNkulunkulu uyabona ngikhulume mina ngoShembe unyazi lwezulu uShembe lo othunywe kimi nawe ngizokhuluma mina ngesimangaliso lapha khona okwake kwaba khona ingane eyathi ingane mangabe ingane ishonelwa abazali ingane isisele nogogo ingane kulomuzi bahluphekile mabe hluphekile kulomuzi abahlupheke kuwo kule ngane yake lengane yathi mali engane kufanele ukuthi kuzoba nebirthday kaThisha esikoleni ingane uThisha lengane usayethile igama wathi lengane igama layo noma Finyile ngoba ihlala ichaza mafinyila ngoba lengane ayinalutho ayiphathi imphaka ayiphathi imali esikoleni kwake kwathi lengane ngelilanga lapho kufanele khona ukuthi ingane zithi manje uThisha ibirthday yami kusasa bese iphakamisa zonke ingane zithi ingane lapha njengoba silapha esikoleni ingane nkathi iphakamisa izandla ziphakamisa izandla lezi ingane zithi mina Thisha ngizokuphathela into ethile mina Thisha ngizokuphathela into ethile yaphakamisa izandla nawo lengane isinamahloni kuyeyodwa sele ngesikhathi iphakamisa izandla lezi ingane ziyayihleka zonke ngoba ziyazi ukuthi ayinalutho ayinabazali ngisho ekhaya kuba ngayazi ukuthi izofika endlini ngenila kwathi mangabe lengane ithi mayithi yahamba lengane isihamba ijabhile ngoba ingane zihlekile yangabe sathi izophathana lengane kodwa yake yacabanga iring kamama wayo awayezoshada uma wayo ngesikhathi uma wayo ezoshada ngale ring ithi lengane umama wayo le ring ayingaphumanga eboxini ithi lengane le ring kwathi ma yacabanga le ring ukuthi uThisha izomphathela iring imnikeze yona kube isipho sakhe lengane yayinesipho esikhulu kodwa ngoba yayidelelekile kunemizi namhlanje edelelekile abangafuni namhlanje ukuthi kube nomuntu abathi babethi bambuka bevele bencife noma benqaphe lengane yathi ithi izosho ukuthi iringi noma isho ukuthi ngiphathela uThisha wami isipho ezomphathela sona hayi bavele bahleka bonke abafundi eklasini bathi awayikho into esingayitshelwa yilo ngoba lona akanalutho lona usola nje into azoyidla eswini ingane yake yahamba ijabhile ingane ekhaya yahamba ingane ekhaya yafike ukhumbule sabeqamba igama bathi noma Finyile ngoba isola ngishidulo kusunoma Finyile yake yathi ingane ifike ekhaya yafika ingane yaqala yasithele ekamelweni lawo yakhala ingane yasithele ekamelweni lawo yakhala ingane ngesikhathi isithele ekamelweni lawo yakhala ingane ngesikhathi ingane isithele ekamelweni lawo yakhala wahamba wayibuka kwayibuza ukuthi ukhalelani yathi ingane iphoqwe esikoleni yaphoqwa uThisha wathi uThisha noma Finyile yaphoqwa izingane zazo zayihleka ithi lengane mangabe isithele ekamelweni ebese khanje kuyolala nayo inekamelo lokho kunekamelo layo yavele yathatha iringi yayigoqa ngekhava yathatha iringi yayigoqa yasibeka kahle mayisibekile phezulu kwetafula ibekela uthi izohamba lengane ekseni kusasa ibisibuyela emuva iyakuThisha iphathela uThisha le ringi
kanti ingane ayazi ukuthi selifikile lokufa ishumi ingane mangabe ifika ingene kameleni yasivala umnyango yathatha intambo yayilengisa phezulu yasiyayihenga hawu shame yahamba ingane ngenxa ukuthi kunabantu namhlanje abeyabantu ngoba bebabona ukuthi laba bantu abakulungele lento mabe babuka bababona bengafanelwe lento hawu shame ithi lengane mangabe isilengile mangabe othisha befika ngasasa ebese bethi ingane zonke zifika bese ilethi izipho thisha enye ithe izomphathela ikhekhe enye ithe izomphathelani ngesikhathi ithi izomphathela lokho izomphathela khona ithi lengane mabe iqalaza ebese beyabuza uthisha ethi uphu namafinyila shame kanti namafinyila akazi namafinyila uyalenga ulenga ngenxa kathisha ebese kudlulila ngalesibili kwelesithathu ilanga bese bethothisha ayibo ngeke phela uhambe kuyobheka ukuthi kwenze njani ngesikhathi kanje kuyobheka ukuthi kwenze njani kufikala ugogo wengane bebe bobabili uhleze emseleni hawu shame mafika ugogo wengane ehleze emseleni ufikala ugogo wengane ehleze emseleni ugogo wengane uthi umntwana womntanami ubephethe nansi ring ethi uzofika inikeza uthisha wakhe hawu kodwa umntwana womntanami angazi ukuthi kwenzekeni namhlanje kunabantwana abazibulalayo ngenxa yokuthi kunabantu ababafakela ingcindezi yokuthi bezibone bengelutho kanti umuntu omzali yiba umzali engane ongasiyona ngisho nekasiyona yakho yeke mphethu hayi isikhathi imzuzu ilishumi sele kushaya ihora lesikhombisa Shumail Shumail ba ay khona ay ngiyekeni ngiyokushempa ngiyekeni ngiyangibiza unyazi ngiyekeni Shumail hayi ngiyekeni ngiyokushempa kuze ngoba masikayikhuluma lezi indaba siyobuzwa uyabona kube ngisenkonzweni ngabe ngihlabelele sithi ufikile olandelwa izizwe ufikile asimuzwile babazani wemadoda ay shembe ay Shumail ayabona namhlanje hayi ngeke ushembu khona ushembu uyaphila unyazi ayi mangithi ngiyabuka umshumayeli la ku WhatsApp ungihlela phansi uyapi mangithi ngiyabona ku WhatsApp umshumayeli boss hasi ngiwadlala ama voice notes uwazi uwezo kahle ayi khonto iphethe akani umiphethe wena umiphethe ushembe kodwa khonto inayo ngicela kwacosha kancane mhlushuma bacosha before ubaleke bacosha baba shapo sila sizwe ukuthi uthini lo baba ayi ngisuthi yabona mawuzothi umuntu usuthi engakayi ngisho enkonzweni ngisenkonzweni kumanje senzani mshuma ayi siyabonga baba umshumayeli sibonga kakhulu amazwi ososiphe wona siyabonga inkosi ibusise baba amen angazi kunzima baba ayi ushambu uyaphila Shumail usenzani usenza unyazi lifikile unyazi likhona unyazi luyaphila hayi qhubeka mshumela hayi mina 7 minutes ngo7 ngiyakuvala baba uyabona nje basila uyazi uthi ngelanga ngifika oqala la emsakazweni ngangitshela ukuthi nje ngize emsakazweni kanti ushembe ngoba ngihamba nje uhamba nami futhi ungembathile futhi njobe ngembathile nje angicabangi ukuthi mawubuka ngelilanga wena ofisela omunye umuntu into ezimbi nongamfisela umuntu into enhle ngengakhuluma lento lapha ebusheni baba Nazareth asikhathi lesingabashumayeli ngathi mina kambe njengoba kukhona untombazana esiqhamuka inkosazana ithi le nkosazana isintshontshelwe ingubo zayo yazatshontshelwa ngisho uMnazareth wayo ngithi mina kambe le nkosazana njengoba silapha nje ushembe njengoba eqoqe bonke laba bantu
kambe uShembe ngoba phila uShembe uphila kithi uShembe lo sikhuluma ngaye uShembe lo ngihamba naye unyazi wezulu lo ngihamba naye ngembethe njengamanje oba ngila ngithi mina njengoba sila enkonzweni ngishepheni ngithi mina lenkosazana izohamba iyobika kuShembe kambe umuntu mangabe enenkinga uyahamba efike bika kuShembe into bese yayithola uyahamba efike bika kuShembe inkinga yakhe ebika xazululeke kambe wena ohamba nengane yakho uye nayo ebuhlani mama Nazaretha uyazi kathi uthi iyantshontsha uthi ayiyekwenzani laphana ebuhlani mama Nazaretha uyazi kathi uthi iyaganga iyantshontsha uyazi kahle uthi lengane iyaganga iyantshontsha kodwa wena uyayithatha uthi ayiyoganga lapha ebuhlani mama Nazaretha zingaki iqale isebuya nazo lengane phambi kweqale isenazo Shembe wena uthatha lengane uhamba nayo uya nayo lapha ebuhlani mama Nazaretha ifike lengane ibisikhuma abantu ithuke ngisho abagcotshwa lapha ebuhlani mama Nazaretha luthe unyazi umuntu othuka abagcotshwa nophatha abagcotshwa luseyithendeni zakhe lithe abagcotshwa bayisandla sakhe namhlanje wena uthatha lengane yakho uya nayo lapha ebuhlani isifikile ebuhlani ifike ebuhlani isikhuma abantu laba bantu laba bazobika lezi inkinga zabo bazoyibika la banethemba lokuthi bazoyithola lezi zinto abazifunayo kukhona umuntu ofuna imoto uzoyithola kukhona umuntu ogulayo uzophila kukhona umuntu ongawuthola umsebenzi uzowuthola nansi ingane yakho isintshontsha into yakhe lo muntu lo ozocela la wena lengane yakho ubothi izothola iqala isezingaki mingaki imizi kunabantu abahlala nezingane bezazi kahle ngisho ukuthi lezi ingane yize ezigekezayo yize ingane hambe baba abantu lapha edrobheni nje kunamaphoyisa hambe lapha edrobheni abheka lezi ingane ehambe ziganga lapha edrobheni eyakhe ingane uyifihlile mina angazi umzali ethi mayingane iganga ngangimazi umzali eyithathe afika ayithi mbepha kwabazali abanye athi ake ningelekelele sengihlulekile uhluleka kuphi wena ngoba yakhe ingane izofa uzokhala futhi mhlawumbe isifile ukuthi njengoba umuntu mayengakawi mhlawumbe isifile kumahle yakhe ingane ifihambe yakhe ingane manje ngithi mina umuntu nomuntu akazibheke ukuthi uhamba kanjani uyena azibheke umuntu ukuthi uhamba kanjani phambi kweingane zakhe ngoba uShembe ukhona futhi uShembe uyaphila futhi uShembe umoya mangakwazi lokho awakungithinte noma ukuthinta iNazaretha uzobona ukuthi wahlani kuwe ngakwenza lutho kodwa inkinga yami ukuthi kunalabo abantu engihamba nabo kade ngikhuluma manje ngithi kunekhehle langena abalambi lafika langena ngihleze ngisekamerweni ngithi ngikhathele ngadlela ukudla ekamerweni langena leli khehle ayishembe kodwa namhlanje kunabantu abagangayo nabantu abezizinto kabi laba bantu uthi laba lezi idalo zalomuntu seyishonephi kathi ugangayo ngeke mphethe mina Mshumayela ngingekele emsakazo mina Mshumayela hayi sibonga Mshumayela sesizwini hayi Mshumayela hayi ngizwile Mshumayela cela uvusa inkululeko enthempeli Mshumayela Mathunjwa umvalelo uGumede umama amakhosazana entethelelo amakhosazane avusa umakamamluku waqobo Ayempitha angibingelele ekuseni imini yesabatha lenhle kwabangcwele umlungwana siyabonga kuba bomnguni ubaba uMshumayela umnguni siyabonga kuyimanje sisenkonzweni yangampela ke manje ekuseni nje kusa sisavuka phansi baba ngiyabonga ukuthola leli thuba ngoba ngiyazi ukuthi namhlanje kunomuntu mhlambe osenkingeni omhlambe ngokuthola le myalezo kaShembe seyitholile namhlanje ngiyazi ukuthi mhlambe kunomuntu namhlanje olele sibhedlela olalela inkonzo namhlanje uzothi lo muntu mayezwa lenkonzo mhlambe eziswe ngoba ngikhuluma noShembe unyazela iduze kwami mhlambe lo muntu avela azizwe sephilile nje isikhathi esincane ngokuzwa lelizwi lokuthi ade sisebuhleni mama Nazaretha azizwe umuntu esephilile ngoba ithemba lakhe malikholwa noma malifika ukuthi sithi uShembe uyaphila sithi uShembe